phakelo e kgolo mahareng a rona le ha o le jwalo re a leboha re leboha modimo mme ka lebaka la nako ke lakatsa hore ntate wa ka re mo binele sefela mme e tla ga ntse le bina sefela moruti Gumbi o teng mahareng a rona mme o tlatla be se Singahlala phasi. Jesus. Amen usekhona kodwa. Na amen o sa le teng ka nnete. Sanbonane. Kgotso. Dumelang koqwaqwa dumelang. Sanbonane qwaqwa sanbonane. Akothinta umakhelwane makhi. Akoro mahailwane. Ayikabi. Isingampi. Loya baba uyabingelela lapha. Tatenwa wa dumedisa. Ukubuka kanjani umakhelwane wakho? Hantle o sheba jwa mahailwane. Akakubuki ngephuza face. Na o shebi ka sefahleho sa veini. Nakakubheka kahle mshayeli izandla. Ha o sheba hantle mo pele matsoho. Sokubuye kwabanjalo sesikhona qwa. Uphithile wabajwalo serele teng qwaqwa. Bengithi sesikhona shotel. Ke re serele teng shotel. Beke kaufela rimo. Awu koze kuvalwe kuvulwe sila. Siyalala la. Re robala mo. Angibingelele ke nomfundisi wekhaya. Akidumedise ntate wa lelapa. Ntate Madimabi. Mhlekazi Madimabi. Ne handbag yakhe. Hayi le handbag ya hayi. Mokotla wa hayi. Kaneti ke amrata rati ntate yo. Hayi lo tata ndimthanda kuyazula kushaya ukuthi ngo. Akulula ukuthanda enye indoda nje. Hey awububebe orata monna emu. Mara hayi le ngiyayithanda ngithanda nale shiscope yayo. Edwa ke amrata ke rata le penyenyene hayi. Thank you ntate. Siyabonga baba. Nokuthi ninike ithuba nje nizosibona Standerton. Lori liphe nako le tlo re bona kwana Standerton. Thank you so much. Re a leboha haholo. Ngibingelele ingonyama inkosi yendawo. Re dumedise morena wa sebaka. Angakwazi ukukhahlela ngesisuthu. A ke tsebe he ho roka morena ka Sesotho. Ngazi ngolwimi lwami ngale. A ke tseba ka puo ya ka ka nqa. Ntate re a leboha. Bayethe. Oh, kanti nani nisho njalo? A ke ti ga interpreta mina. Oh, Morena. Morena. Akitsibi hore licho jwalo liluna hore pula. Andazi kuba nani ni achoke ni liripula. Nala. Oli acho liluna. Oh, hayi angikude mos kakhulu. Ha ke hula haholo mos. Siyabonga nomama. Re a leboha mmoho le mofumahadi.
Hayi namhlanje nibahle kakhulu a tseba namhlanje. morena le mofumadi ka jeno le batle one way Anibazame a ngezandla. ke le bazame ka matsoho ba batle gilik. Ke rata ho hlalosa hantle morena wa ka. Ndifuna ukucacisa kakuhle kumkani yam. 3 days yane ya rona ne re beile hore re tla ho wena. La malanga amathathu sasiwabekile ukuba siza kuwe. Akukabi lawane. Hayi hayisobi mona. Iyodwa le yamadimabi le. Ena ke ya madimabi ya hao yona ya tla. Ya hao itsileng Yakho isendleleni iyeza. itsamaya le mpho ya teng. Ihamba nesipho sakhona. Lapho ngizobe manje ngisa practice ukukhahlela ngesisuthu. Ha jwale tjena ke santse ke ithuta ho roka le ho reneketsa morena ka Sesotho. But ke masinyane nje Hayi mpa haufinyana tje. njenge ambassador yethu madimabi Jwalo ka leqosa la rona ntate madimabi. uza sibekeli idate ebukhosini la. O tla re behela letsatsi mane moreneng. Ngazizwela ngihloniphekile Ke ile ka ikutlwela ke le ya hlontshilweng. kuloya nyaka kumbathiswa inkosi ngazibona ngimkhulu kabi. Ka selemo seo ke ne ke re a ho apeswa morena ke ile ka iphumana ke le ya tlotleileng ebile ke le moholo. Anikwa nesagila sesihlala la ekamereni lami. Ka newa le molamu o dula ka moreng ya ntate mo. Ngazizwela ngihlonipheke kakhulu. Ke ile ka ikutlwela ke le ya hlontshilweng haholo. Awu amen. Oh amen. Phakathi kwethu Mahareng a rona sinabazalwane la kakhulu ngizobalula oyedwa kubo. ke rena le baena ebile ke tlo qolla a le mong ho bona. Ophinde abe yiphathi yethu la ku amen usekhona. Ebile ile karolo ya rona ho mona hore na amen o sa le teng. Aphinde abe omunye wabashumayeli bethu kubashumayeli bonke sinabo la. Ibe e mong karolo ya bareri be o rena le bona. Ngimfuna ukumthatha okokuqala ngemusho ukuthi umntwana kaNkuluNkulu. Ke rata hore ke mo hlalose pele hore ke ngwana wa Modimo. Born again, Ya tswetsweng la bobedi. filled by the Holy Spirit. Ya tlatsitsweng ka moya o halalelang. Esimthanda kakhulu. Eo re mo ratang haholo. Kanti ngokwezwe Empa he ka lefatshe sigcina ngako lokho. ho he re qetella ka hona. Why mfundisi uNkulunkulu nakuqala uGenesis athi ekuqaleni ngadala izulu nomhlaba. Hobane moruti qale ho Modimo a re ha qala tshimolohong Modimo a bopa lefatshe le lehodimo. Wena o be a hampi. Abupa lehodimo le lefatshe. A bopa lehodimo le lefatshe. Check your Bible. Sheba Bibele ya hao. Akaqala uNkulunkulu ngomhlaba. Ha qala Modimo ka lefatshe. Ngoba lokho umhlaba kuyadlula kuzoshiswa lokho. Hobane wa lefatshe ho tla feta o tla tjheswa. Uqala ngaloko kume phakade. O qala ka hona ho emeng ka o sa feleng. Nami ntambama nje Le nna bosiung bo ingako ngiku introduce ngiqala ngaloku okukuwe okumi phakade. ke ka ho ha ko tsebisa ke qala ka ho emeng ka ho sa feleng.
bese ngibuya kuloko kudlulayo kwasemhlabeni bese ke tla ho ona wa bobedi ho fetang wa lefatshe. sino first lady phakathi kwethu Re na le mofumahadi wa pele ka hare ho rona. omunye o lapha ngumnkosikazi ka president wezwe lakithi E mong wa bafumahadi ba mopresidente wa lefatshe la rona, ubaba uZuma Ntate Zuma. uphakathi kwethu ke uyelwe ngikhuluma ngaye ukuthi O ka hare ho rona mofumahadi wa Ntate Zuma eo ke buang ka ena ke reng indlalifa yasemazulwini ke mojalefa wa mmuso wa lehodimo. ngithanda ukuthi kuwe nje ngidlula Ke rata hore ho wena ke ifetela ukhethe kahle he o kgethile hantle mofumahadi wa pele. waqala ngezinto ezingabuniyo Wa qala ka dintho tse sa bonweng, ezingabuniyo tse sa boleng. wazozikhethela nje ukuthi ube umntwana kaNkulunkulu Wa ikgethela hore o be ngwana wa Modimo. uzobazisa kahamba nabo O tla tsebisa bao a tsamayang le bona, futhi uzoba nathi nje la ebile o tlo ba le rona mona. into angiqeda ngayo Ntho eo a nqetang ka yona, very humble o ikokobeditse. uyafinyeleleka nakafinyelelwa nayimi hayi uyafinyeleleka Ka nnete ke motho ya mofuthu e o kgonang ho fihlella ho yena. Haeba fihlellwa ke nna, ka nnete wa fihleleha. kubo bonke abantu nje umuntu obekezelela mina ngisuke ngimbona ukuthi cha ubizwe uNkulunkulu Ho batho bohle ba bona, motho ya kgonang ho mabella nna, ka nnete ke mmone hore o bitsitswe ke Modimo. number 1 ngislow ngokukhuluma Ntho ya pele o ke ipuela slow fela. na ungangibuka kahle angijahi nje Ha o nchebile bile o ntadimisisa, ha ke a tata. futhi ungathi uthatha isikhwama sakho uhambe uthi yo babuthatha phi lobuthongo bungaka Hela o ka ba nka le mokotla ha o tso tsamaya hore ebe boroko bo ba bukakae. na ungibuka ngathi impela uyabanda mpo Ha o nchebile o ka tsheba hore o bata ke ice. kanti ngishisa bhe Kanti ke tjhesa ke balakabe. bengicela nje just for tonight Ke ne ke kopa bakeng sa kajeno emalangeni la uzobe ushumayela la but tonight matsatsi mona o tla re fa lentswe la morena, mara kajeno fela ake ubingelele abazalwane a ke o dumedise bahalaledi mofumahadi. bese wazisa nabazalwane ohamba nabo O bo so tsebisa le baena ba o tsamayang le bona. God bless you thank you Morena a o hlononofatse a tle ka pele. Haibo kwakwa di etsa hlaba mo di etsane. A ko shabe mafleiti. Uya bathwala bakhe, uya bathwala bakhe, uya bahula endle, uya bathwala bakhe, bahule uya bahula endleleni. Ayibonge
inkosi bazalwane. ha o lebuwe morena baeni. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ngiyabonga kakhulu Ke a leboha haholo kuNkulunkulu ukuthola ithuba ho Modimo ho fumana motsotso ona lokuthi ngizonyathela la eQwaqa. hore ke tlo hata mona Qwaqwa. Hallelujah. Praise the Lord. Ngokukhulu ukuthoba ngithanda ukubingelela kakhulu kumama nobaba Ka o ikokobetsa ke rata ho dumedisa mme le ntate bala ekhaya. ba beng ba lelapa. Manje lesibongo lesisafanele ngithi ukusipractice kancane. Seboko sena sa bona sa madimabe ke tlameha ke ithute Masithi thu. insuku ngizobe sengisibambe kahle. Ah, tla ra Hallelujah. se matsatsi a tsamaya tlabe ke se fumane. Ngiyabingelela kakhulu ngokukhulu ukuthoba kubabi ngonyama. Ke Nomama dumedise wakwayo uNdlunkulu. mofumahadi le morena wa rona. Izwe lonke sizwe sonke sakule ndawo Ke re dumedise bohle ka lebitso la Kriste. egameni kaJesu. Amen. Ngokukhulu ukuthoba ngithanda nokubingelela ngokukhethekile abefundisi bonke nama omama bakwaba bahamba nabo. Ke dumedise bomme bohle, bommamoruti bohle le baruti bohle. Team ka Amen usekhona Lo amen o sa khona. no baba Bese ke dumedisa ntate wa rona egameni kaJesu. lebitso la morena Jesu. Bazalwane ngaba nomusa ke nami ngelinye ilanga uNkulunkulu Baina ka wangihawukela. letsatsi le le Modimo ke tla nketsa mohauang hauela. Ngathola sengithola nje enye family. Ka fumana Hallelujah. lelapa le leng. Ubaba wami lo bazalwane. Ke ntate wa ka ena baena. Baba ngiyambonga uNkulunkulu ngawe noma nomndeni wakho wonke. Ntate ke leboha Modimo ka lelapa la hao lohle. Empilweni zethu udlala indima enkulu yokusifundisa Bophelong ba rona o bapala karolo e kgolo le ho re ruta. nokuthi nisibonise ukuthi mawumntwana kaNkulunkulu kubiza ukuthi inkambo yakhe ibe njani. Ibile le re bontsha hape hore ha o le ngwana Modimo o lokela ho tsamaya jwang. Siswami nino baba wakwakho uNkulunkulu anibusise nawe bhuti uNkulunkulu. Khaitsedi ya ka Modimo a re hlononofatse. Ngiyabingelela ke bazalwane namhlanje ngihamba no mama wami baina engibiza ngo Aunt Manzuza. ke a Cela ke nje athi medisa isandla. ke tsamaya le mme wa ka ile Auntie Manzuza. Umntwana kaNkulunkulu lo bazalwane wangifundisa ukuthi mase kunzima evangelini bese ngigona nami ngisemncane athi mntanami thula. Ke ngwana Modimo e mong wa nrutileng lo tsamaya fangeding hore ha o lobe a nrute ho thola ho Modimo. Ngiyamthanda kakhulu. Ke a mo rata haholo. Ngihamba nenginsizwa yasemabheleni le ngifike nayo. Ke tsamaya le mohlankana wa mabeleng le yena ke tsamaya le yena. Uphi Nkanyiso? Branka. Oh. Ke yana nangu morao ubambi Branka khona. Nyeso. Hallelujah siyabonga. Praise the Lord. Abanye ngihamba nabo ke bazalwana ngivumelekile ukuthi ngibathule. Ba bang ka molao ba tsamayang le wena Ilezi- ha dumella hore ka ba tsebisa. Ilezi insizwa lezo ukuthi mase kukubuzo sezikushaya nje ngonyawo. Wa bona ke banna bana ba baholo re ga o lobe ba ba se ba o shapa 2 feet. Kodwa siyazama nobaba ukuthi sibafake endleleni bamukele lo Jesu. Re a tsaba le tate le bona re ba kenyetse le ba bele morena Jesu. Ngingumntwana kaNkulunkulu ke bazalwane Ke ngwana ngelinye Modimo wafumana baina. umusa. Ngasindiswa ngathethelela izono zami ngase ngiyaphenduka. Ke ngwana Modimo ya ile tsa mohau a pholoswa ha qeta ho pholoswa le nna ya ba ke a tshika ditseleng tsaka. Ngoba liyingozi ikholwa elihamba lisindisiwe kodwa lingaphendukanga. Hela o bohloko moena ya pholusitsweng empa sa sokoloha. Ukuphenduka kubiza ukuthi kube nezinto ozozidela. Ho sokoloha ho bolela hore ho na le dintho tse tlamehang ho ditele. Uhlukane nazo. O arwane le tsona. Bese uhamba ngentando O bo kaNkulunkulu. so tsamaya ka thato ya Modimo. Angishumayeli ke bazalwane ngiyabingelela. A ke Hallelujah. rere ke a dumedisa bahalaledi. Kodwa bengithanda nje ukuthi namhlanje kune verse nje babe ngithanda ukubingelela phezukwalo. Ho na le temana e ke ratang hore ke dumedise ho verse yona. 2. Othi londa izwi lakho ligcine kuwe. Ya re ke boloka lentswe la hae pelong ya ka. Ngoba masiligcina izwi likaNkulunkulu sizokwazi ukwenza intando kaNkulunkulu. Hobane ha re boloka lentswe la Modimo re tla tseba ho etsa thato ya Modimo. Inkosi yomusinibusisa. Morena a le hlonolofatse. Praise the Lord.
Phinda ushaya izandla. O ka pheta ope matsoho. Siyabonga kakhulu, siyabonga mama. Re a leboha mma rona. Genesis chapter 2 from verse 10 to 15. Genesis wa bobedi ho tloha chapter 2 verse 10 to 15. 10 we are 15. Arubale yona. Na o teng ya kgonang ho balla Sesotho a re balle? Ncwadi ka Genesis chapter 2 Lengolo la Genesis chapter 2 verse verse 10 10 to 15. Noka ine e tswa Edene ho nosetsa tshimo, mme e ne e arohane teng, e ikentse dinoka tse nne. Lebitso la ya pele ke Pisone, e etetseng naha yohle ya Havila hare, mo kgauta e leng teng. 12. Kgauta ya naha eo e ntle. Phinda gauta ya naha eo. Kgauta ya naha eo e ntle. Phinda gauta ya naha eo. Kgauta ya naha eo e ntle. Come class gauta ya naha eo. Kgauta ya naha eo e ntle. Lihle golide lalolozwe. Qhubeka. Bedela e teng le lejwe la onyxe. Lebitso la noka ya bobedi ke Gihone, e etetseng naha yohle ya Kushe hare. 14. Lebitso la noka ya boraro ke Hidekele, e mathelang ka Nqabotjhabela ho Asiria. Noka ya bone ke Eufrate. 15. Yaba Jehova Modimo o nka motho a mmeha tshimong ya Edene ho e lema le ho e lebela. 16. Jehova Modimo a laela motho a re, ha e le difate tsohle tsa tshimo o tla di ja. Thank you. Yizwi lenkosi leli bandla lonke lizothi amen. Ake sikhuleke. Ngoba yena uyisiphephelo sami, lapho ukuphila kwami kukhona, uhlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Ngoba yena uyisiphephelo sami, lapho ukuphila kwami kukhona, uhlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Izwi lakho Baba linguwe liyaphila, suthise ngalo nakulomzuzu. Yes, Lord. Egameni lika Jesu Kristu inkosi yethu. Amen. Amen. Dumelang. Sanbonani. Dumelang. Sanbonani. Ayeye puta ditjhaba hayeye. Ayeye. Long live puta ditjhaba, long live. Long live. Ngifuna sibuke eEdeni. Ke rata hore re shebe Eden. Imicu emibili nje mfundisi bese ngihlala phansi. Mela e mmedi fela moruti be se ke dula fatshe. Ake uthi A ko etse tjena.
umakhelwane angenzi thela zonke izono wena la. ha moahelwane a sa etse ntho e etsang o bo so tshela wena di bitsena kaofela o mo qopetse ka tsona. Ditjhaba tsohle tsa lefatshe Aliseulwana Achubote Uda Batata Alise Uri ngwana Msuthu Uthi umntana womSuthu Murate Usebe Nekiri Murate Murate Muse Ha Oh glory Yeah Dumela Khotso Lithi Bible Eideni kwavela umfula Edeni hono nalenuka Angazi noma usho lokho engushoyo Eideni kwavela umfula Edeni wile wahlahanuka That's right Wile wahlahanuka kwavela umfula Sewusitsho uri Edeni neyiliteng mari nuka neyilisiko lokho kusho ukuthi iEden yayikhona kodwa umfula ungekho Ngiyayibuka nje ngamehlo enqondi Edeni no ingenamfula Isheba kamahlo akelelo Edeni isinanuka kodwa ngelinye ilanga impa ka letsatsi le leng uJehova wayihambela Edeni yaba modimo o tsamaya Eden wahambela indawo edry afihla tulong e ommeng kwangena umfula wa kena nuka okungimangaza ngalomfula ho mmakatsang ka nuka ena uthe ungangena umfula itse o kena nuka wathi na uphakathe Edeni itse nuka ena e le hare o Eden wazihlela lomfula yaba nuka ena ya itukisa waphenduka waba imbaxa ezine yaba nuka ena iba dikarolo tse nne omunye waphuma wagijima washona le engwe yatswa ya sheba ka nkane omunye waphuma washona ngale o mongwe nuka engwe yatswa ya ka nkane
Marlo mfulu ungene uwodwa madimabe. Empa madimabe noka ena e kene le nngwe. Wamanzisa insimi. Ya metsisa tshimo. Uma bengakhuluma nama scholars. Hana ke tla bua le baithuti ba baholo ba Bibele. Yes, beBhayibheli besingathola okunye la. Hana ke bua le ma scholars ne re tla fumana ho hommo. Ukuthi loku sekukhomba ku New Testament. Hore re sheba ho Testament entsha. Loku sokukhomba ku profeta in New Testament. Hore hona ho supa lo profeta Testament entsha. Oh, amen usekhona yini. Sanibonani ethendeni. Anisebahle JG Jealous Tower. Awubamba umakhelwane umnike hug encane uthi sawubona Makhim. Mtshele ukuthi umuhle makhelwane. Uma ungamboni kahle umakhelwane wakho akushiwo ukuthi umuntu mubi. Uma ungamboni kahle umakhelwane wakho ungasho ukuthi mubi. Negama engilithandayo elisetshenziswayo esizulwini kodwa uma ungamboni kahle umuntu kuye kuthiwe akamubi uqhelelene nobuhle. Ngiyalithanda ke lele ukuthi uqhelile kusho ukuthi ngelinye ilanga ngaphinde enze njani. Mbhekeke umakhelwane bese uthi Makhi ayikabi uqhelile nje makhelwane. Hallelujah. Mangithathe leli thuba ngibingelela abafundisi bonke abakhona kule ndawo. Babulanga ngiyabonga kakhulu ngibingelele umfundisi wekhaya. Baba Mkhabela sibonge kakhulu. Bese ngibingelela uMgabadeni nabo bonke abafundisi bonke abakhona. Bese ngibingelela nomprofeti wethende. Umntaka Khoza ke nimzame ngezandla bazalwane. Ngokukhethekile kanye neteam yakhe egameni lika Jesu. Awu nawe ulapha. Ngiyabonga ukuthi nami ngize ngaphumelela. Namhla ngicela ukubingelela siyobonana kusasa. Kusasa khona into engizobe ngifundisa ngazo kule ndawo. uNkulunkulu asivumele kahle. Kusasa khona engizobe ngikubekela bese ngikhuluma nabo bonke abantu abasha nabo bonke bomakoti. Kusasa nini kuphi yakutshela into uzobona into ongazange uyibone inyoka ikhwela umthi ngenanyawo. Ugumbi isibongo sami ikhaya lilapha eStanele ePlathrand kaMfuli yanuka la ngihlala khona. Ngasindiswa ngiyasindiswa ngiyosindiswa. Hawaii amen. Ngizobingelela namhlanje ngibonge kakhulu Baba Khoza ukuthi nami ngithole lethuba
ngizoba nani kule ndawo. Niyangithembisa nizoba khona kusasa. Ake ngibone izandla abazobe bekhona. Ngempela niyobe nikhona. Masithi uNkulunkulu esivumele siyabonga siyocela kube njalo. Kunamazwi asenhlizweni yami Mtaka Khoza phambi kokuba ngikhuleke kulabo abazobe beminami la khona engizobakhulekela. Ngifuna ukuthi ngishare nani amazwi asenhlizweni yami. Entshumayelo engayiqala uDlamini uyazi. Nangivaleliswa siya ngihamba ngiyale eLondon. Ngakhuluma kancane ngale ndaba. uNkulunkulu wayandisa ngendlela emangalisayo. Ihleli ke enhlizweni yami ngicela ukuthi sibingelelane ngayo kulesikhathi. Ngingumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe okukhulu kuko konke angimjwayelanga uNkulunkulu. Sengihambe naye kule minyaka engaka Mtakalanga. Angifuni futhi ukumjwayela. January 1959 uma ngithi yes to Jesus. Kwakungu 1959 endaweni yakithi eStanela. Kwakumithende nalo cishe lelakho libe ngangalo kodwa lalilikhudlwana lelo. Kunaleli sasithi Serkis ibuye elokishini 1959 kanti kuzolandwa mina. Next year nge-10 sika January 2009 ngizobe celebrate nje 50 years sisevangelini nje. Uyazi Khoza ngenzelani ngenzela laba abaqeda kusindiswa la ukuthi evangelini kuyahlaleka. Ningizwile mos. Qedela evangelini kwenza njani? Hlaleka sisi. Uma ngabe nami ngivela kwifamily ephansi kakhulu. Family enganagama. Kodwa uNkulunkulu wangiphakamisa kwaze kwaba namhla. Nawe angakwenza njalo. Kuloko esizokhuluma ngako ke ningafeyili. Ngiyengibatshela abazalwane nabantu abami bayazi ngafeyila kanye mina esikolweni. Nangaxoxela kahle ukuthi ngafeyila kanjani. Ungangizwela uthi vele lo baba wayefanele ukufeyila lo. Ngakhohlwa phela mntanami isikolo ngisiqale sengino 11 years. 7 years abantwana beesikolweni ngifuna ukuya esikole ngisithanda isikolo. Ekhaya bathi imali ayikho. 8 years imali ayikho. 9 years imali ayikho. Ngavusa ingoma. 10 years imali ayikho. Okay. Wathi nakuthi 11 years. Ayizange ibe khona na ku 11 years. Imina nje Dlamini ngayithatha libhlukwe. Ngabhlukela nje lalingesimnyama nakahle. Ngafaka ihembe ngilikhumbula kahle kwakuyinylon engathi imhlophe isapink inyana. Ngalandela abantwana angimukiswanga mina esikolweni ngayiyela. Ngalandela abantwana laba yakhona. Ngiyakhumbula engibhalisa igama uthisha lo ngangibhalisa kuye Sanibonani. Cela ukukhuluma. Kupa ubuwa. Cela uthetha. Ikombela ubulabula. Kanti nabulabula.
wangibuza igama lothisha wenomhlo wathi ubani igama lakho ngamtshela igama lami lamampela mpela angifuni kudlalwe ngalo ngoba wonke lamagama ami esikolo enginawo nelesikolo ngalinikwa ugogo uzubone ukuthi ngangizelwe abantu abanganandaba nami imangibona manje ukuthi labantu babengenamsebenzi nami laba wangibuza ubani igama lakho ngamtshela umoyeni igama lami ngoba nangivela kwakunomoya kwakuphephuka izindlu kusiphuka ihlahla phansi ugogo ke wabuka umoya wabuka mina wathi ufikile umoyeni kodwa ngiyambonga ngoba ngibonga uNkulunkulu ukuthi ngafika ngezikhathi zemimoya manje njoba sengisindisiwe akusekho moya ongahlula mina ngoba ngazalwa ngezikhathi zemimoya amen ushona ephike lapha wabuza uthisha lokuthi elinye igama ubani ngathi udingane ngoba ugogo ngafika ngekhaya kwakuyi16 nangifika ekhaya ngafika kuyi16 zika December kwakune holiday elikhulu kwakuthiwa udingane gogo wabuka umoya wathi umoyeni wabuka iholiday wathi ufikile udingane usethi ke lo thisha elokukholwa ubani kwakuyinto enkulu ngaleso sikhathi a Christian name ngase ngithi naloka abanganginikanga lona khumbula kahle ethi buyele ekhaya uyofuna igama lokukholwa bangifuna igama lokukholwa khoza ngingakakholwa hayi ekhaya ngathi nangithi ngene egate nangu ugogo evele endlwaneni etoilet phela ngaleso sikhathi izindlwana lezi ama toilet ayebasekhoneni lapha wathe vela nje wangisukela ufunani wena ngalesikhathi isikolo singakaphumi ngamangala ukuthi ungithethisela noba ngiziyele phela la kuleso sengiyamtshela ngithi bafuna igama lapha usethu batshelile ukuthi ungimoyeni yebo ungudingane yebo bafuna lokukholwa wayesethi jika khona lapho ke hamba batshela ukuthi unguSimon into engenza ngalithandi legama nganikwa igama ngimile nje egate akuhlalwanga phansi kuxoxe ukuthi sizothi igama lakhe lokukholwa ubani wavela wathi jika khona lapha hamba batshela ukuthi unguSimon enye into engenza ngikhubeke kakhulu wanginika igama ebuye toilet engakagezi nezandla nginika igama into engenza ngifaileke nangifika esikolweni lapha ngimnike wonke lamagama amathathu moyeni udingane uSimon naye into yangenza ngafail akangibizi nangelilodwa lalamagama ngakhohlwa yimi ngangimude ukudlula zonke izingane la eclassini nakabheka mina wena inhloko enkulu cabanga nje phakathi kwamoyeni udinga uSimo usafaka inhloko enkulu ngalimala emphefumulweni wami ayikho into ebuhlungu uthi ufike ebantwini uzwe ukuthi you are rejected rejection ibhlungu ngendlela emangalisayo futhi kwaba khona into engisolayo ukuthi vela ulethwanga nabazali la uzizele la ngafunda kabhlungu ke kulo nyaka kwathi naku valwa ngafaila ke
ngoba ngibona ukuthi angamukeleki. Unyaka ozayo ngaphinde ngabuyela. Angazi khoza kodwa kwakunento eyayila kimi ngifeyilile. Kwathi nakuqala unyaka ngaphinde ngabuyela. Bahamba bonke abaphasile baya kwiclass elilandelayo. Sasala sasi u4 esifeyilile. Kwase kuthiwa nina bathathu kwakushaywana ke ngaleso sikhathi. Izinduku 6 la ezinqene. Wena Nhloko enkulu 12 wena. Uyabona ke kwaba khona ubudlana bonke laba bakhaliswa i6. Mina washaya nje ngambuka nje. Kukhona into yayila kimi ubula nje. Ngeke angazi ngathi noma umoya ingcwele don't know. Dashindi yakithi esitanela lithengisa ubanana lathi don't know. Angazi kodwa khona into yayila kimi eyangenza ngathi ukuqhubeka esikolweni. Ngangibona lo thisha edlala ngami. Ngithi sifeyile sonke la. Lo ganga ngathi nje sifeyile sonke. Nganginengqondo ukuthi abantwana nabaphasa kufanele baphase nothisha wabo. Manje ngixakwe yilo bahambile abantwana usela. So ngangibona yena efeyile kakhulu emina. Ingako kwathi lo nyaka nangiphasa ngayomvalelisa ngathi usale kahle. Wathi ujabulile uphasile ngathi umuntu ofeyila kakhulu uwe buya ngisakushiya namanje. Lobo budlana nje bangenza ngathi ukuqhubeka sanibonana. Ngicela ke ningafeyili kulesifundo sami esincane kakhulu abazalwane. Asifunde thina sonke. Luke chapter 5 from verse 3 sime ku7. Luke chapter 5 verse 3 sime ku7. Angisoze ngikhonze enye Nkosi, mina ngisoze ngikhonze enye Nkosi. Sifundele sisi Luke chapter 5. Ngicela ke laba balapha kwami nithi ukubekezela abantu abami. Ngiumuntu ophazanyiswa into encane nje isikhashana esincane. Ngisizokhululeka awusifundeleke. Verse 3. Esengene komunye wemikhumbi ongokaSimoni wamcela ukuba asuke kancane emhlabathini. Wahlala phansi wabafundisa abantu esemkhunjini. Kuthe esengenile ukukhuluma wathi kuSimoni, qhubekela ekujuleni nehlise amanetha enu nibambe. uSimoni waphendula wathi, Nkosi, sishikile ubusuku bonke asibambanga lutho, kepha ngezwi lakho ngiyakwehlisa amanetha. Sebekwenzile lokho babamba izinhlanzi eziningi kakhulu aze agqabuka amanetha abo. Babaqhweba omana babo abakomunye umkhumbi ukuba beze bababambise. Beza ke bayigcwalisa imikhumbi yomibili yaze yathi ayizike. Yizwi lenkosi leli bandla lonke lizothi amen. Asiphinde sifunde John 21. Mhlambe ngenxa yesikhashana sami sigcina ngaleli noma sandulele kwelilodwa elizogcina. John 21:5-10.
uJesu wathi ke kubo, bantwana, aninako ukudla na? Bamphendula bathi, cha. Wayesethi kubo, phonsani inetha ngakwesokunene somkhumbi niza kuthola. Base bephonsa, ababe besaba namandla ukulidonsa ngenxa yobuningi bezinhlanzi. Khona lo mfundi uJesu amthandayo wathi kuPetru, ngicela ukuqala phansi. Khona lo mfundi uJesu amthandayo wathi kuPetru, yinkosi. uSimon Petru ekuzwa ukuthi yinkosi waqoka ngokuba wayehambaze waziphonsa elwandle. Kepha abanye abafundi beza ngesikebe ngokuba bebengekude nenhlabathi. Kepha kungathi izingalo ezingama200 bedonsa inetha linezinhlanzi. Kuthe sebephumele emhlabathini babona umlilo wamalahle nezinhlanzi zibekwe kuwo nesinkwa. uJesu wathi kubo, lethani izinhlanzi kwenizibambe manje. Qhubeka. Verse 11. Wasuka uSimon Petru walihudulela emhlabathini inetha ligcwele izinhlanzi ezinkulu ziyi153 noma zingako inetha alidabukanga. uJesu wathi kubo, wozani nidle. Kepha akwabakho kubafundi owaba nesibindi sokumbuza ngokuthi ungubani wena na? Thank you. Yizwi lenkosi leli bandla lizothi amen. Uthando lwami kuwe lohlala luhleli asoze ngikhotheli Nkosi. Baba, izwi lakho liyaphila, siyabonga ngalo. Suthisa umphefumulo wethu kwelika Kristu Jesu manje kuze kube phakade. Amen. Yebo mnandi nasebuzi anika boreki ake ngibona izandla ababhorekileke. Awungathi kuphakamisa nabafundisi. Praise the Lord. Shout, shame the devil. Praise the Lord. Shame the devil. Ngicela la sibuke Mtaka Khoza udaba lujulile kodwa ngizobamba nje okuncane bese ngiyayeka. uNkulunkulu edala ekuqaleni izulu nomhlaba. Asithi nje from verse 3 kwase kuyi recreation, kubekwa kabusha izinto ezazikade zikhona ezimosheke ku verse 2 Genesis 1. And kwamthatha uNkulunkulu 6 days esebenza, kwathi ngosuku lwesikhombisa waphumula. Wayengaphumuli ngoba ediniwe, wayephumula ngoba sowudale umuntu yena uzobusa ezulwini, umuntu abuse emhlabeni. Ngosuku lwesikhombisa iBhayibheli lithi uNkulunkulu waphumula. Sondela mntanami, akushiwo akungengoba wayephumula ngoba kodwa wayenika umuntu ichance
sengenzile ake wenze nawe ubonakalisa amandla okubusa kwakho. Mina ngizobusa ezulwini, wena uzobusa emhlabeni. Kodwa kwamthatha uNkulunkulu how many days come class? Uyabona na uthulile sengizokhomba bese uyaphakama usho wedwa ke. Kwamthatha how many days? 6 days. Sondela ke kwakulungiswa umhlaba onakele ku verse 2 ngenxa kaLucifer. Asibukeke nomuntu nasalungiswa ngoba wathi umuntu noma enoNkulunkulu wahambe konakala wawa. Umuntu ezolungiswa kwadinga uJesu ayolenga esiphambanweni 6 hours. Ngoba kudalwa umhlaba udalwa kabusha. uNkulunkulu kwamthatha 6 days. Umuntu edalwa kabusha. uJesu kwamthatha 6 hours from 9 to 3 elenge doswe zipikile. Why 6? Ingoba kuliwa noSathane. Angizukhuluma ngeinamba namhlanje ngoba iBhayibheli oliphethe ulicheke kahle lina 66 books. Why 6? Ngoba kuliwa noSathane. Angizukhuluma ngaye namhlanje ngoba uPaul uthela ukugcina bazalwane hlomani zonke ikhali zikamoya. And umuzibala lezikhali 1 inkalo zenu ziboshiwe. Kusho ukuthi kuboshwe la. Into eyenza ilento esiyokhuluma ngazo kusasa. Into eyenza ubona abantu abasha bethu belimala kangaka baxegelwa ukhalo. Izono zokhalo. Usethi kuPaul isikhali sokuqala inkalo zenu ziboshiwe. Bophani bantu abamla. Kubi la ngaphandle. Iloko esiyobe sikhuluma ngako kakhulu kusasa sivuselela isimilo phakathi kwabantu abasha kanye nabashadile nabaya ngase bakora 252 umshado. Sanibonani. Zibaleke lezikhali. 1 ukhalo lweni luboshiwe. 2 sivikelekile isifuba senu. 3 isiqoko sensindiso. 4 ezinyaweni khona izicathulo zokuhambisa ivangeli. 5 the shield yokuvika imicibisholo kaSathane. 6 nenkemba kamoya eyilizwi likaNkulunkulu. 1 Paul zibe u6 silwa noSathane. Angikho ke lapho kodwa la ngikhona ngoba phela nawuthula ubheka nje Jesu walenga ngakhohle u6 yini ngidoswa yini nje la u6 inamba uSathana athatha kuye umuntu wathatha umbusa komuntu wakuletha kuye kwase kuba inamba yakhe. Ingakho ekugcineni uzongcolisa lokho esikuphethe. Angcolise lencwadi 66 books afake yena u6 wokugcina kube u666. Ngakhohle. Asiliyeke iBhayibheli ngo6 nje ke siboke nje izinto eziqinisekile. How many seconds ukwenza iminute elilodwa? Mbheke lo 6. How many minutes elenzi hour? Mbheke lo 6. Sondela. Muhamba la ilokishini ngemoto, speed limit sakho kufanele uhambe kangakanani? Mbheke lo 6. Hamba ngokulingene ngoba uSathane nabantu bahleli la.
abakangizwa. Sondela sokushintsha manje kodwa kahlehle nje ubuthisha wena. Ipentsheni yakho kahlehle uzoyithola kahle. So neminyaka emingaki? Mbheke lo 6. Angithi manje sengibeka izinto ezibukekayo ngoba lithi iBhayibheli umoya wakhe sowukhona uyabusa. Nethu usavinjwe abazalwane ngoba basekhona. Ngabe soqalile wenza izinto ezinkulu kabi. Sivimbenye indoda njengoba sisesela. Sondela bokuncwatshwa namhlanje ithuna ukuya phansi awumeni feet. Sondela ke bamba ke mntanami. Ungalingi uye ku 6 feet wethuna ungamazi u6 hours wasesiphambanweni. Lokumangalela ithuna ungene wehla ngeintambo 6 feet down. Ungazange kophatha incwadi ephethe 66 books. Noma sohluleka kanje ukuphatha iBhayibheli liphelele lonke phatha kaIsaiah. Ngoba ama chapter kuIsaiah awu 66. Ingako kuqala nangabe wawuphethe incwadi kaIsaiah wawuphethe iBhayibheli lonke. 66 chapters sezikunansi balahlekile ke manje abasangizwa. Ake ngibona izandla abangizwayo. Niphamiseleni. Niyangizwa ngempela. Asikuyeke ke kodwa kona kahlehle umuntu kufanele abuse emhla. uNkulunkulu ebuse. Kodwa ngenxa yesono usethu Jesu anothi ke nanithandaza. Intando yakho mayenziwe njengoba yenziwa. Kusho ukuthi seyikhona into ephazamisa intando la. Ngoba ezulwini intando isenziwa. Abasangizwa ke manje.